Mara bazongihlenga i-R10 mos ngika i-R10. Indaba yakho. Indaba methini? Yokuthi wena utshela umakhelwane ukuthi bakusiza ubhalele Riyaaz Hotel. Hayibo ngiyazi utshela ubani, ngiyazi utshela ubani, uhlanganisani noLucky wena. Uhlanganisani noLucky wena. Wena umtshelani uLucky ukuthi azokusiza ubhalele Riyaaz Hotel? No, mara ushithi nikhuluma ngami ne? Nikhuluma ngami mangekho ngisemsebenzini. Mangekho ngisemsebenzini nikhuluma ngami. Last week Tuesday ngangiye meetingini bekune community meeting. Mangifike meetingini abantu bangibheka kabi abantu besifazane bayangihleba bathi mina ngishaya indoda. Ekubeni wonke Uyangishaya, Angishaya kanti. Qhubeka kungaset uzobona ke. Wena uhlanganisani noJabu wena? Umazela kuphi uJabu ngoba le ndaba yeRiyaaz Hotel yaziwa yimi noJabu, wazela hlangana naphi noJabu wena? Mara yabona into ehlukumezeka mina. Yabona mina ngiyahlukumezeka mara ne. All right mina uyeke futhi nalomsebenzi kuyafana mos. Uyalala mos kuyafana ikho into oyenzayo la endlini izulala the whole day ubusy no TikTok la ubukela bombeje na uspeaking ngiyeke mina ilanga lonke ubusy wena no TikTok hayi ngeke mina ndoda amara yabona mina yabona